Awusubscribe-ile ngani vele? Asidlali siyabakhathala. Angizwile kuthi uyaphika bangani bakhe angizwile kuthi uyakuziba go WhatsApp angizwile kuthi uyaphika driver kuyaphileka umuntu abo imoto egcwele amadododwa kanje Hawu lokhu niyaphila bafowethu hawu kungabeke njalo nobambe inkunzi ngoba umapholo beyadubula ngawudubula kahle nabomthetho hayi nokho inkinga phela umkhwanazi usesinikile igunya hayi driver siyabonga nina bomthetho hawu yithi labo umapholo boqade hawu mase kufike thina ke hawu awuhle sisi hawu umuntu omthetho hayi engathi umuntu uyokagibele nesangoma ke namhlanje hayibo into azolokho eyithimula la emotweni kodwa lezangoma zamanje zimpupha zonke hawu labe sanibona hawu makhosi Thokoza cela ukubuza le taxi yakuphi driver umakhosi Thokoza kodwa ubuza thina ukuthi itaxi yakhe eish okay no itaxi yephindani yephindani itaxi hawu awukwazi ukuba nenkinga nomthetho iphoyisa ke leli awuthokoza hayi nokezwakale makhosi umakhosi akayazi indlela ohamba yabona mina abantu abahlola manje angazi mina bahlolani ngoba umuntu mehlola kufela azi ukubona phambili la kiwa khona no sekuyenzeka uthola ukuthi umuntu hayi kodwa kwenzeki wazi kanjani ukwazi indaba zabantu indaba yakho ungayazi indidi uyasala ba khona osala we drive akenze ukuthi uyabona abantu bamanje abasakwazi ukubona hayi sivulwa ngaphandle usivula ngala oya ngakhona ya manje kushuthi kuyenzeka uthola ukuthi kushuthi lento ukuthi inyanga yilaphi yona uyakwazi ukubona izinto zabantu abona inkinga zabantu kodwa nangayibona inkinga yakhe ukuthi akazi ukuthi uyapi hayi umakhosi bamanje ababoni kodwa bayabona yabo mebebona babona ngathi ababoni bayachuza ukuthi babonane makhosi kushuthi umakhosi bachuza ukubona izindaba zabantu hayi izindaba zabo angithi phela babamandla kakhulu ekuboneni indaba zabantu bese zabo ke ziyabahlula ngoba awukwazi ukulungisa indaba ezikuwena kodwa manje indaba into ngisho bakwazi ukubona indaba zabantu shile ifana lento ukuthi kuthiwe inyanga yilaphi ulafe kodwa abanye abantu uyakwazi ukubaphilisa no not really dangerous very dangerous hayi basala abantu lokho engena umngoma hayi ibambe kanjalo hayi uvula ngala oya ngakhona ngaphandle ukuthi uzothimulela sala okay yazi ngiyabona ke ngoba I think usiyazi ukuthi yapi mase say yini la sazi khona impela yazi omunye wathimula kanje sambuza ukuthi kwenze njani kanti ubanjwe isinus akuyenzeka kuyenzeka alo angamsabi ngamuthi mina ngiphethe isibhamu wangisaba phela mina ngiyadubula mina we driver ngizocela ungishiya erank yama taxi ayeThekwini angiwazi wemfowethu
Okay. Oh, lo Makhosi uqale wangazi ukuthi itaxi yakhe. Manje akasazi ke nanokuthi ama taxi engazi abantu babhulelana uma engazi lutho. Hayi. Yabo Makhosi Mbumbulu. Wena ngathi unenkinga. Oh. La mina ngingathezi mina ngiyangizwa. Angicethezi mina. Hlaba ngezulu mina manje. Manje zinje hlaba ngezulu mina manje kuvele kunyiwe. Angizolo ngigudlwa nina mina. Nini ningiqalile nini ngigudla. Unyaka uqala isiyagudla nophela nini unyaka. Mina manje angicethezi mina ngisonisa ngome esumphuphe mina. Angithwasanga emathwaseni mina ngizwa. Okay. Ngezulu. Manje hayi kusasa. Uma uyicabangela nje weMakhosi hayi ngwana mhlawumbe umuntu esaba. Uma ucabanga usho ukuthi izulu lakho ngeke liduke njengawe lihambe libuza komarenke. Akusiyindlela yakaphoyisa le akusewa ama taxi akaphoyisa lo ekuthiwa siyekena somshaya ngezulu. Wena ucathi kuyadlala. Yeah! Yazwa nizoba nenkinga. Uzoba nenkinga wena enkulu kakhulu. Mangabe wena namhlanje ufuna ukulala nabafana abancane, uzosihudela ubusuku bonke uyangizwa? Hayi Mina ngizokushaya mina noduka nezwe la uzofika khona ufika ushawe izulu unyaka wonke uyangizwa? We driver vele mina sengiyafika la ngiyakhona bengicela ungidilize khona la eBhusha kwaMsomi. Sengizwile ukuthi umuntu oyingozi kakhulu manje ungawazi ukuthi ulento unjani. Hey, ngibonile sesaba kule nje obehla nje usaba wena amandla akho. Phela ngicethezi mina. Angicethezi nje. Mina angicethezi. Kushaka impela mina ngezulu angidlali. Ngobizo. Izulu. Izulu. Manje unalo izulu lapha kuwena mhlawumbe uhleli nalo. Dokuza ngezulu mina banye bonke laba bangithakatha. Funela malini ahlukene ama price. Hayi no ngeke selingozi kakhulu angiyabona. Bengithi mina wena uyimbumba uma usukhuluma ngemali uthi strong ngempela. Azidlali la. Umsami lo sikhuluma ngadlali. Awusubscribe ngani vele? Asidlali siyabakhathaza. Ngizenzani ingane mina? Bekuhlathi sambitolo zokudla beseyivaliwe. Nemali bongangifakela sesinokungifethela ingane. Ubafo wenzekele into ebuhlungu ngabe. Hayi kubuhlungu kakhulu. Kodwa ngamkhuza ngosibathi. Imali leke manje. Usibathi uyaphatha. Kodwa uyabona kodwa ukuthi lo mama lo ndobe emkhapheni ioledi leli kaSibathi. Awuyamdosha. Hayi. Uyamfuna ubone. Asikaje. Hawu phela no ake. Wena nje la ukini la kukithi impela kodwa nawe ukini Ukhanda mala. Iwaze ekhaya. Ngenza noma yini engisina ngesikhathi. Awukodwa manje sihlukene nje. Awusuyayibona inkinga. Uzophuma ngalonyaka ongene ngayo sisi. Hayi no, not fun. Uzobona uzokhula benkinga. Yathi yona negama ngena kwavele kwaqala. Awusubscribe ngani vele? Asidlali siyabakhathaza.